Sanibonani. Ngithemba ukuthi niyaphila ngane zakwethu. Nami ngithi cha angisikelijikayo kulolu daba lwengozi enzakalile eFunded Bay la khona okulimale khona ingane kwalahleka umphefumulo wengane ezu14 esandleni sika malume obushayela imoto ethwala ingane zesikole. Omunye uzothwala ngiphawula sekulate kanje sekudaba awuselithanda ukuthi lidlule cha ngiphawula sekulate because bengifuna ukuthi abantu behlise ama emotions bengilalele ngeqiniso lempilo. Mina ke mangibheka udaba angilibheki ngobuhlungu balo, angilibheki futhi ngesililo, angilibheki ngendlela wonke umuntu akasuke udaba elibheka ngakhona. Ngilibheka nje ngehlo lami ngokunderstanda ukuthi le impilo and impilo ayibuzi kuwe ngefuna ukwenza namhlanje iyazenzela futhi ayikuphi nethuba lokuthi ukhethe okulokho esifuna ukuthi kwenzeke namhlanje kuwe uyakufuna noma ukufuna. Lwambhem loya ube wrong ngayo yonke indlela ngokubeka impilo yengane engcupheni kuze kufike ekutheni kuphume nemphefumulo. Kodwa futhi njengomuntu omnyama nokwazi ukuthi unokuvuka ekseni ungenayo inhloso ezimbi uthi mawususendaweni uzithole uthatha inqumo ezizobishintsha impilo yakho forever, ezobeka impilo yabantu engcupheni. Nakula ngikhona bafowethu akavukanga lo mbhemo ephethe isibhamu wathi ufisa ukubulala ingane. Futhi lo muntu lona akukho la akathe khona namhlanje uzofisa ukuthi mayengena emotweni awise imoto kulimala ingane. Kodwa ngenxa zobudedengu bakhe kwenzekile lokho. Makwenzeka sekuyona situation akayithola kuyona le and ama consequences akhona. Engingakuthandi abantu abaseceleni abafisa ukuzenza kangcono ngesimo esisuke sehlele omunye umuntu ngokungenhloso ngenxa zobudedengu. Bukhona ubudedengu esibiza ngephutha, ubudedengu mase kuzoba khona inhloso. Lo muntu akavukanga wayemzini umuntu noma akayanga crash ufike ilight crash yavutha. Lo ubevuke nje ekseni emsebenzini singabantu abamnyama. Izimo ngaphansi komuntu omnyama ziyenzeka. Impilo yomuntu omnyama ihlezi ilengene egodini lethunzi lokufa noma ilengele ejele. So ngilwa nomuntu ozenza ngcono ngesimo esibhekene nomunye umuntu. Kuhambelana nokuzwelana nemndeni elahlekelwe imphefumulo einganeni zabo. Yes azwelane nomndeni kakhulu. Futhi akwenziwe izaba zokuthi uhulumeni abe nesinxephezelo emphefumulweni elahlekileyo. Kodwa kunomphefumulo osindileyo. Lo mphefumulo osindileyo bafowethu asingawenza umphefumulo ka15. Kumele asifunde isifundo kodwa umuntu akangangcwatshwe phila. He's only 22. Ngithulile ngacabanga umfana wakithi osafunda ukushayela la ukuthi yazi ungamthuma umfana ukuthi akahambe eyokulandela abantu osebenza nabo ababuyisa balethe ngapha sekwenzeka ingozi emgwaqweni umfana sebaqedile abantu sekufa abantu. Umfana wakithi bethunywe yimi egameni lokumsebenzi sesikwisimo esinje. Awu kwenzeke kanjani na sithi mase siyabheka kuba ubudedengu bami ubudedengu bakhe obuze bagcina bamenza bafike esimeni. Ngithi akangaphanishwa yini na? Ngithi akaphanishwe kodwa akangangcwatshwa ephila umuntu. Ngoba emhlabeni izimo ziyenzeka, impilo ayizikhetheli. Isituation lobhuti akasithole kuyona. Njoba nginemoto, isituation engangasithola ngikuyona. Njoba nawe unemoto, isituation nawe akwasithola ukuyona. Driver abaningi bake basithola bese situation efana nalomfowethu eyenzakalile. Bafowethu nongabe udriver wetekisi nongaba odriver bama truck bakhelesi kanjani emgwaqweni, lezi yazimo izimo ezizaziyo sihlezi sibhekana nazo. Sihlezi sivika abantu sekuvalwa amehlo. Sihlezi sivikwa abantu sekuvalwa amehlo. In that case as a driver I faced it 2 or 3 times. Idinga nje ukuthi ube sober minded uphinde urelax kulesi simo because lesi simo odriver abaningi sesibehlele. It's about calculation. You sometimes overtake not ngoba ujahile.
you are overtaker ngoba usohambweni lwakho olibheke somewhere, and lolo hambo lwakho kumele ugcine ufikile. So akekho umuntu osuke ecabanga ukufa at that time. You just wanna overtake imoto. Uthi umuntu overtake imoto kanti awucalculateanga kahle. Overtaker iBM uhamba ngethezi. Uthi umuntu uyanyathela, udrive weBM anyathele. Njengamanje calculation yakhe siyakushaya. Nansi imoto phambi kwakho. What do? Ubeka phansi umoya and pray ukuthi lo driver loya play along and make sure ukuthi uyakubona and wehlisa speed ubuyele esayidini you survive. I've survived in a space of ukuthi ngene phakathi nendawo imoto bengi overtaker zibe ngaka left one because sezingivulelile isikhala, lo ebengiqondene naye washona ngaka right wakhe ngaka left wakhe, mina ngibe phakathi nendawo ngiphume ngembobo yenaliti. Izimo ezenzakalayo lezo emgwaqweni zenzakalela noma imbani. Engushoyo ayingancwatshwa ingane yabantu iphila, asingabulala umphefumulo ka15. If lo mfana ngempela na 22 asingazenza abantu abangcwele ngcwele. iPDP yakhe bese expire this and that hayibo. Ubani ongaza expire iPDP esebenza? Ubani umuntu ongaza expire license? Ubani ongakaza lahlekelwe license? Yebo kuyicala, makaboshwe makakujezele kulungile, kodwa wena umuntu omnyama musu ukungcwaba ingane yakini egameni lento eyenzekile nakuwe ebingenzeka. Asikwazi ukuthi sibe nomphefumulo ka15 osulahlekile. Lo muntu bengabambi inkunzi. Lo muntu was just being stupid and careless, reckless. In that stance akwazi ukuthi lo muntu una 22 usengathiwa useshawa ngengozi yokuthi akasakwazi ukuphinda empilweni alungisa amaphutha akhe. Lemphefumulo elahlekile already iyomlandela impilo yakhe yonke. Lesi isimo esiyisifundo esingazi ukuthi isifunde siyokuza kahle athola ithuba lokulungisa impilo noma isifunde sogcina semphelelisa ngaphansi kwamabridge. But bantu bakithi asingazenzi ingcono. Izimo nje ziyenzeka. Thina sinokusindiswa udriver obehlakaniphile wetruck esebonile ukuthi lo muntu wemoto encane uhlulwe calculation, umfica udriver bamba ibrake eshone ngaka left. Kule situation, in as much as udriver wetekisi was wrong, but lokho akusho ukuthi abanye odriver could not fix the situation to avoid the accident from happening. Le accident ebingavikeka, I've avoided ama accident amaningi abantu be wrong. Maqede ngimthuke sengidlulile, kodwa accident ngiyivikile. So azivikene ama accident emgwaqweni ukuvika izimo ezikanje. Uma usuzithola usesimene esinje, siyacela abo banye bashayeli asebenzisane emgwaqweni. Izimo nje azingenzeki. Yazi noma ngabe wathi uqhamuka wasithola usubhekene ngeziqu zamehlo nomunye umshayeli, leyo ngozi yavikeka. Sihlezi sizivika, sihlezi sibavika. Ikakhulukazi nje mophuma ubheke ngakonquthu uqeda ukubamba iUtrecht. Yabona lo mgwaqo le kuhlezi ku-overtake, kuhlezi kukubi. La ko-Newcastle ko-Majuba kuhlezi kukubi, hlezi sibavika, bahlezi bezivika. Azivikane emgwaqweni ngoba sishayela ngokwamaphutha. Akekho ungqoshishilizi lapha emgwaqweni. Induku ziyamdida umviki. Lo mfana ubesemncaneke, ubengabambi inkunzi, ubesemsebenzini ezama about overload nani. Lokho yiphutha labazali kanye nomshayeli. Umzali uyifaka kanjani ingane yakhe emotweni egcwele? Uyazi inkinga umzali? Umzali unaka kuphela ngoba sekunenkinga ekhanikhala. Hayibo usungaze nje mpintshisi. Mabengane abathi ingane impintshiso. Mina ngikhuluma nje zonke izingane zami egibela ama transport ziyampintshiswa. Ngikhona ngiyabuka namhla sekwenzeka ingozi, njobe sengiblema lo mfana. Ngifaka ingane mina ngiyibona ukuthi imoto isikorokoro ushiphe kabi nje uZex, ushiphe kabi uZex. Lo uyadura nale moto yakhe, kambe phela iQuantum udulela ukuthi lisho. Ngiyithatha ingane ngiyifaka esikorokorweni. Mase kwenzeka ingozi, imina ngobe sengikhala qala. Ngikhala ngomabhizi. Bafowethu singabazali akube sezandleni zethu ukuvikela izingane zethu, asingakhekhelezi kwi safety yezingane zethu. Akuthi sithi imgxeka lo umnikazi ka driver because ubengabambi inkunzi besemsebenzini ngokuba khelese emsebenzini. Kufana nawe usemsebenzini uthi usebenza ububhizi, uphuza itiye, kuchitheka inkomishi etiye, itheli keyboard. Iphutha izinto ezenzakalayo lezi emsebenzini, not ukuthi asikho buhlungu, not ukuthi azizwelane, siyazwelana, kodwa iqiniso lithini.
siqala nini ukukhuluma ngamaphoyisa ase-South Africa akade emukele udrink before accident, but after accident ikhane besukuma, bebelinda ukuthi besukume kuze mase kufa abantu yini? Isinde nale video, isinde phela nale video, kuningi kodwa njengamanje umuntu omhlabelo ubani? Yilo mfana na 22, ubengaba umfana wakini, ubengaba umfana wakithi, umfana naye ingane, akangilami nokungilami, ingane encane, ukube nje kahle bekumele ngabe sesevasithi, kahle kuleya ngozi kulimale ingane, even nalebi driver bekuyingane. Ukuba bekuumuntu ona 35, ona 36, ona 40, besothi he knew better, but for the fact ukuthi na 22, let's give him a benefit of a doubt. Ubengakazi lutho and ubenganayo experience ukuthi engathwala imphefumulo emsulwa nesemncane eminingi ngalolu hlobo. Ukudrive ingane akukhona kwabafana abancane, kudinga ubaba abadala, ingakho sibabiza ngomalume. Bafowethu, ngale video bengithi nama ngibeke wami umbono ngaphandle kokuthi ngize ngiyithole ngazuthi nami angizwelani nabalahlekelwe, ngiyazwelana nabalahlekelwe. Ukufa into ekhona, ingozi ehlazi zenzeke emgwaqweni ngephutha elenziwe umuntu oyedwa, ngomuntu oyedwa ofune ukuba right, ofuna ukuprove ukuthi u-right kwase kufa abantu. Udriver we-truck bekunendima kade ngayidlala, uyidlalile indima lo wetekisi obuyele eceleni, kwasho ukuthi nawe uyidlala late. Ezinye imoto beyisaspeedelana kunale moto ebibeke i-quantum bump 2, ubona ukuthi abafuna ukuvula ispace, kodwa nakho abantu bafuna ukuprove, banama ego, bafuna ukuprove ukuthi u-wrong. Yebo ngi-wrong, ngithuke nimasime garage, enzani indlela ukuthi ningiparake ningimise ningishaye, kodwa kungaze kufike ekutheni kulahleke imphefumulo emngaka. Bo drive emgwaqweni asidrivisane, ngi-wrong ngiyavuma. Asifani ngokwama personalities, siyaphapha abanye bethu, sifuna ukubukwa, sinemoto egijimayo. Asikho isidingo sokuprova ukuthi yakhe igijima kakhulu kunami mase sibhekene nesimo la ekuzofa khona abantu.